I-quantum, mfowethu, there's one thing I've realized ngayo. I-quantum ithi uma imile rank, abantu bengena ingakagcwali, uma ungaya ngemuva, ivame ukubhala ukuthi sesifikile, kodwa ingakafiki la iyakhona. Including naseteksini, there is a door that has been prepared that this is going to be an emergency door in case ungena ku-accident. Kunjalo. Number 2, mina into engiyishoyo kwa TikTok, ngisefa abantu aba-wrong empilweni zethu. Ye. Wena uwenza ukuthi basi-delete. No. Hey, cisha. Ungaboshada usahambe usese ula usesethembisa, awabo, hey, umhlaba muhle, hey, umhlaba muhle, hey. Bathi induku enhle igawule izizwe. Awuzwe. Asitshela mama wathi bengicela one of you azonyakazisa umzimba. No, sifla nje, hayi, not to boast nje, sakaba i-taxi rank. Kunomuntu, kunosisi njengamanje wathandana nendoda ethize. Uma ethandana nayo leyo ndoda, yamtshela ukuthi mubi, and leso sikhathi lamazwi uwakhulume bekangekho ku prime yakho sisi, bekasahlupheka, kanti kunobuhle obulinda imali. Ebhuti, it is wisdom to prepare for the worst and hope for the best. Ungabolalela kakhulu amazwi umuntu akutshela wona, kodwa wolalela izenzo zakhe kakhulu ukuthi uthini, ngoba kunabantu abakhuluma ize abakhuluma amazwi, kodwa izenzo ziphambene namazwi abakhulumayo. Uyabona, umuntu ofaka ama-earphone akabanaka abantu abaseduzane naye, noma ngabe kuthiwa abantu bayakhuluma benzani, but into ayenzayo ulalela umusic, angayizwa lento abantu abayikhulumayo. Awukhona ukumstopa umuntu uma efuna ukukhuluma next to you, kodwa uyakhona ukuyishintsha ingoma uma uyilalela. Camp Smash. Phethe izinja zami, uJack Mujapilo no-JP Forest, phakathi kwe-Quantum. Sirenka wonke uMzansi, boy. Isukile, boy. Let's go right to the sound of good times. Let's go right to the sound of good Itahola Shafere. Welcome to another exciting episode of iQuantum Podcast. Njengoba ngishilo, bafethu, ukuthi iQuantum iranka wonke uMzansi. Vandag we are coming to you live from eHaya Food for Life, emfihlweni section, eThembise, kasi namakasi 1632. Abayaziyo bathi 1633 njengengulube. Njengoba ngishilo, bafethu, last time ukuthi iQuantum iyangena esontweni. Ku-Quantum, bafethu, unokuthola siringa ngepolitics strong strong. Ku-Quantum unokuthola siringa ngediski. Ku-Quantum unosithola sikhuluma nje ngama-general topics, yabo, but futhi ku-Quantum iyadlala igospel, and ku-Quantum kuyathandazwa, and ku-Quantum iyabathatha nabazalwane ibayise kuphi? Enkonzweni. So namuhla, bazalwane, sisenkonzweni, bafethu. Namuhla sisenkonzweni, bafethu. Namuhla ngivaye ngiyi-one as always. Ku-passenger seat ngiphethe amadoda anyakazisa umuzi. Yes sir. Mabunda. What? Njani, Nceko? Ah, mfethu, no, right. Welcome, welcome to iQuantum. Sibonge. Sibuda, Buda. Right. Welcome to iQuantum. Ah, thank you so much sir, ngiyabonga kakhulu. Anibulise abantu baserenkini, bafethu. Hey, sibulise lapha abantu bemateksini lapha. Abantu babo be-Quantum, all the fans the-Quantum Podcast, we are so honored to be here. Sijabule kakhulu, mfethu, to get the invitation to become part of this beautiful podcast. Thank you, thank you for honoring the invitation. Sibuda, ake ubabingelele la, bayafuna ukuzwa ivoice yakho. Yeah, sibingelele yonke iSouth Africa, sibingelele abantu be-podcast be Nkosi yami, be-Quantum. Abantu baserenkini. Yeah, ngibabingelele abase back seat, ngibabingelele abangaphambili, ngibabingelele bonke, ngoba phela vele eTaxini ama position esihlala kuwa wafana. So siyanibingelela nonke and thank you so much, mfethu, for having us. Siyajabula kakhulu ukuba la. Siyabonga, siyabonga. Yeah. Sicela ke nitshela abantu ke ukuthi because manihlangene ningamadoda anyakazisa umuzi. Ake siqale sizi-introduce ukuthi abantu bazi ukuthi uMabunda ubani, uSibu ubani. Asiqale ngapha kuMabunda. Mabunda nje is just a simple young man. Full name is Nico Godsain Mabunda. Most people vele because of ukuhlala athi Mabunda, Mabunda. So they hardly know my name. So namhlanje at least they know my name. My name is Nico Godsain Mabunda. Just a young man born and raised in Tembisa 1632. Makhona like us nami nje. Yabona, yeah, just someone that is passionate about changing and transforming lives. An upcoming author. Okay. Asishayele izandla. Asishayele izandla. This deserves an applause. Yeah, I think I should just put that ku vele whenever I show it. Yeah. On record. Yeah. I'm an author of a book called Not All Hope Is Lost. And also, most importantly, vele, I'm part of Amadoda. That's who I am. That's what I live for. Yeah. Asibonga, asibonga. Sibuda. Sure. Mina igama lami nguSibusiso ngwakaMango. Ngaphezulu kwakho konke ngingumntwana kaNkuluNkulu. Ngamamkela uJesu 2014 njengenkosi nomsindisi wempilo yami. So that's my foundation. Yeah, I'm a founder of Amadoda Anyakazisa Umuzi. Abaningi nje bangazi laphana kuMadoda Anyakazisa Umuzi. Kunento ke ngivama ukuyisho ngithi before abantu bangazi, ngaphezulu kwakho konke I'm a product of Amadoda Anyakazisa Umuzi. Into engiyenzayo nje is to inspire impilo zabantu and impact impilo zabantu because ngiyakwazi ubuhlungu bokuzalelwa endaweni engekho right, yabona, and I think uNkulunkulu ngendlela enze ngakhona ukuthi angibize kulomkhakha, ngiyazi pain yokuba phansi, uyabona. So yeah, and abaningi ke bangazi laphana kuSibusiso Mango ku TikTok, lo mfo othi khona ongizwayo. All right. Yeah. Khona ongizwayo. Laphayana ngi-deala ngama relationship, ngi-deala about life basically, ngi-deala nge-healing, yabona, yeah, because abantu babhekana nezinto ey'ningi, yabo. So i-content engiyiphusha laphana kwa-TikTok i-relate nawo wonke umuntu, uyabo. Yize ke Madoda Anyakazisa Umuzi i-more spiritual ke yona, yabo. So yeah, but yeah, that's me, man, Sibusiso Mango. Nale gama nje liyazisho, Sibusiso, that's it. Indeed a blessing. Yeah, Awu, ngibonga, Sibusiso, ngibonga mfethu. kakhulu. Asibonga. Sesekuwe because soyivezile lento le, asivele singene kuyo straight. Sure. How did it come about, i-motivation yakho ye TikTok? Yeah, TikTok. Yes. To be honest with you, i-TikTok ngijoyine 2021. I don't know whether Mabunda, am I right? COVID. Because Besendlini. 2020. Still sese-COVID. I-product ye-COVID. But i-COVID i-destroy into eziningi, but khona izinto ezi-buildile Ezi-buildile. and khona izinto that it gave back to. Yeah, uMabunda is good when it comes to memory. Time frames. Yeah. Okusho ukuthi ngina 4 years on TikTok. To be honest with you, indlela engicale ngakhona iTikTok ngayiqala as a form of expression, expressing my feelings. Especially yabona ma unenhliziyo ebuhlungu, yabona. So ngakhuluma ngento ethize engibhekana nayo at that time. Mangithi ngiyi-release le video, ngabona a lot of numbers. I was like, kanti bakhona abantu abandlula kule nto, aba-relate kule nto. So i-content kaSibusiso Mango iqale kanjalo. And yize ke abanye banokulu ukuthi bathi, "Bhuti Sibu, wena why ngazi ukuthi njalo ukhuluma ngokubhidliza, ukhuluma ngokuthi sihlukane nabantu?" Yabo, but Kahle kahle vele umuzi mawunyakaza kunokubhidlika phakathi. Sanokubhidlika lo muzi. But ke nginama answer two for that. All right. I-answer yokuqala ithi kuba ngcono futhi isilonda siyaphola when someone akhuluma ngento that ondlula kiyo. Mfethu, kuyakhuthaza ukuthi, oh, kanti lo muntu lento akhuluma ngayo angingedwa, sibaningi kulento, uyaphila ngalokho. Kunjalo. Number 2, mina into engiyishoyo kwa TikTok, ngisefa abantu aba-wrong empilweni zethu. Ye. Wena uwenza ukuthi basi-delete. No. Hey, cisha. Hey. No. No. Mina Ngisanokubona kakhulu abantu besifazane yibo abathanda ukumphosta. Wena iwepholi kahle. No, bafethu, mina ngiyi-spring cleaning, like ngiyaklina, you understand? This is a weapon formed against your No. nation. Yeah. I-spring cleaning. No, but the thing ukuthi ku-right mfethu when you are occupied ngabantu aba-right empilweni. You understand? Because ayikho into ebuhlungu nje ukuthi uthi ufighta impi, uphinde ulwe nomuntu onaye. Eish. Usulwa izimpi eziwu-two manje, ulwa impi yomhlaba, ulwa nomuntu onaye. So it's better umuntu o-wrong ahambe so that uzokwazi ukufeyisana nempilo, ungabe ulwa nomuntu, you understand? So kungcono ukuthi ngibe nabantu aba-right kunokuthi ngibe nabantu aba-wrong. Eish. Yeah, ngiyasefa. Awushilo vele, ibeke straight, ibeke straight. Yeah, so i-content kaSibusiso Mango, it's all about that, but even though it's a bigger vision and yeah, along the way there's more. Oh, isazokhula. Yeah. Nala yakho. Yeah, kunala yakhona. Yeah. Manje impilo zabantu izi-impacta kanjani? Njengoba bengichazile ukuthi lokuthi ngikhulume nento abarelate ngayo, leyo nto ibenza ukuthi baphole. Eish. You understand? Kahle kahle u-specialize in healing the wounds. Yeah, healing. Yeah, it's about healing lapha yakho, Sibusiso Mango. Yize ke kunezinto kunama event engiwahostayo that has to do with healing. You understand? So i-content kaSibusiso Mango nje ilapho. Alright. Sibonga Nciko, siphoze kancane. Asike sibuye ngapha, ke sibuye ngapha. Asikhulume ngencwadi yakho, Nciko. Hey, you are an author. Njenge author la. Athi ngibambisana se author. Ah, best-selling author. Ingadlulela la kimi le blessing. Yeah, impartation. Nami ngizobhala Nciko. Ungamangali mangibhala. Impartation uyayibona la. Nami ngizothi my son. Hey, yeah. My father. Yeah. No, incwadi yami, it's called Not All Hope Is Lost. Ibuya phi le title? This title was birthed after the passing of my father, actually. Eish, I remember that season. Yes. So ukushona kwaThama kuye kwangimesapha, yabona. And then in the midst of having all that messed up thing, I had to find a little light, which was hope, a reason for me to continue living, to continue living. And most important, remember, we grieve in different ways. Yabona? So the book, it's more about healing and telling people that whatsoever that you're going through, not all hope is lost. It's possible ubone kwangathi umosheke yonke into, but it's very important to find that little hope ekwenzayo ukuthi uthole reason why you need to continue living. So there are different kinds of topics that I'm tackling there, from healing, from having to regain yourself and find yourself, to making sure that you become whole, dealing with our mental battles, all those kind of stuff. And one of the examples that I give in the book concerning hope is that we are equipped to deal with situations before they come, directly or indirectly. What do I mean by that? Ngiye ngisebenzise nge-start samadoda angazibuzi while explaining some of the things. To say imoto inayo lento yokuthi-ke mabayenza bafake ama-light angaphambili nala akhanyisayo. Yonke into e-right. But those lights angeke uzibone uma yonke into e-right until you get to go through the night. And then that's when you use those headlights. And number two, if you can focus on the headlights, azikhanyise emasayidini, azikhanyise emuva, azikhanyise emasayidini. The whole place can be dark. But the good part is that now uyakhona phambili, kuyabonakala. So I'm using those lights as a reference of hope to say they are small, but they make you to see la uyakhona. So when you get deeper into not all hope is lost, it's me trying to say it doesn't matter if you have lost a job, but there is a reason why you should continue living. It doesn't matter whether you've just lost your businesses and all those kind of stuff, but there is a reason for you to continue living. For example, I lost my dad and that messed me up. Remember, I grew up without my mother. So the only person that I can relate to who was both a father and mother was my dad. Eish. Now, when that pillar passes away, There is no way you can remain stable and say, "No, I'm still okay." And the question was, how do I give people hope by myself? I'm broken because I'm a preacher. And at the same time, I'm someone that is known to give motivation. But then at that time, I felt like, no, there's no reason for me to continue doing this thing. But until I found the little hope. And strangely, the little hope came from the very same people that we were preaching to. Some would be like, "Hey, madoda, ngicela ninga-give up. Yabona? Please don't give up, continue doing what you're doing, and your videos have impacted me." So having to go through some of the comments, and then hope began to rise in me. Hence it says, not all hope is lost. So the book is about your life. It's about my life, a portion of it. I think the first chapter, the very first few chapters actually, it's about my life. But Take us through the index. Yes, the index. One, healing. Two, hope. All right. Three, dealing with depression. Hey, depression is real. Hey, Yeah, dealing with depression. Four, having to face yourself. Because of we don't know how to face ourselves. Kunabantu abaphilayo kodwa bafile kodwa bayaphila. Angazi if it makes sense. Sure. That's Umuntu, deep. yes, umuntu doesn't have a reason to live. You are just existing, man. Kunabantu ababona noma udibana nabo endlini uyambona ukuthi umuntu uyahamba but ufile because of the manner of izimo ezimshaya. Ugive upile. Ugive upile. UDr. Myles Munroe uthi there are people who dies at the age of 30. But bangcwatshwa at the age of 65. That's it. Eyi. Yes. So those are some of the things that I get to talk about. Okay. Yeah. All right. Hayi ne asibonga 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 amadoda ngeke azimu asingene ke kuwo amadoda ke manje. Angisho besafuna ukwazi ukuthi kahle kahle ngabo before singena kumadoda futhi singena kuwo amadoda ku right. Amadoda, yeah. Ake siqale ukuthi nihlangane kanjani. Okay, ukuhlangana kwethu, we met 2016, if I'm not mistaken. It was 2016, angisho. Bathe uwokuthi ngamadate. No, Mayishaye wena. Ngize 2015 December. Yes. Okay. Sadibana La 2016. Sadibana 2016. Yeah. Okay. Yeah, so ukudibana kwethu Oh, sorry uku-interrupt ncane. Sizobuya la. Ngoba uthi use 2015. Shuthe awubuyi ngapha eThembisa. Akusitshelanga ukuthi ubuya phi. Ake siqale sibuyele emuva kancane. Abantu bazi ukuthi kahle kahle usubuya phi. Leyo before 2015 bowukuphi? Yeah. Yes. Mina ngazalelwe eThembisa. Uma nobaba bahlangana eMpumalanga, it's more like eMpumalanga endaweni yaseFeni. Ubaba nomama, they were born there. But kusho ukuthi manje ba relocate baye eGoli. Then ke kwenzeka ke benza mina. Yabo, so Siyayibona le. Ngazalelwa eThembisa. Yeah, then base ke uyazi abantu ama couples then bahlukana, ekuhlukaneni kwabo they had ukuthi ngiyokhulela khabo mama eMpumalanga. Bangithatha ngakhulela khona ke. So ukukhula kwami then ngamukela uJesu that side. Yabo. So yeah. Manje kuphi le ndawo eMpumalanga? eFeni. Oh, Kunenye indawo nje eFeni. kuthiwa yaseFeni. So ngizalelwe ngikhulele khona. So it happens ngima ngiceda isikolo ngamukela uJesu, ngamukela uJesu then i-calling, ubizo likaNkulunkulu came upon my life. That's a long story. Yabo, then I started ukushumayela vele that side. So then uyabona uma umuntu banalento ukuthi yazini, let me just go ngiyozama impilo. Ngaya kuphi? eGoli. eGoli. Remember ngiyashumayela ngisindisiwe. Yeah, then lapho ke nganginalento ukuthi ngizocala phansi nje empilweni, like I wanna push into efana nalezo. But ke uyazi ukuthi into mayikuwe ikuwe and ayikwazi ukusuka. Angeke futhi. NaseGoli angizange ngashintsha, uyabona. Kunjalo. Into engasitshela yona ukuthi ngizohamba nabantu abanalento engiphethe. Ngizohamba nabantu abacabanga njengami. Ngizohamba nabantu abakhuluma ilanguage engiyikhulumayo, yabo. So then in the midst of that ke it happens ukuthi ngadibana nabo Mabunda kule ndlela yokushumayela. There's a group called MCs and Preachers. Founded by Uyanga. Uyanga. Shout out to Uyanga Vision Better. Shout out to Uyanga. Shout out to Uyanga. Yeah. Bengeke sibe la. Destiny Connector. Yeah. Akhona ama Destiny Connectors. Nomhayeji. Yeah. Okay. Yeah. So Shout out. bengiseza kule. So umhayeji ukomunye usisi wangi-introduce kuma-MCs and Preachers. Kanti noMabunda ukuleyo group, uyabo. So then it was evangelical traveling ministry. Beyihamba nje ishumayela. So it happens ukuthi during that time I was not close noMabunda, bengi-close nompostoli uJT. Yeah, sihamba naye namanje ukhona. So then it happened masihamba sishumayela, angikho close noMabunda but ngi-close nompostoli, yabo. So ekuhambeni kwethu sishumayela, ekuhambeni kwendlela yafa le group, uyabo. Oh, isaphila. No, yeah, sengisho ukuthi Oh, leso no, in sikhathi. terms of members, yeah. Deep Linda. No, ama-members, yabo. Now it has risen up, but it's no longer ama-member ayasa-function as, yabo. Yeah, then umpostoli then happens ukuthi naye ahambe aye eLimpopo. Then the only guy I'm left with uMabunda, yet I'm not close naye, but bekunalokuthi hayi, siyakhuluma bo. Le nto yokusefa yawe ibuya kude. This time uNkulunkulu usefela bona. Yeah, so then after that we bonded man noMabunda, sivakashelana, yabo, into eyifana nalezo. Then amadoda anyanisa umuzi acala lapho. All right. But nakhona aqale esikolweni. uMabunda angachubeka achaze. Yeah, and esikolweni sakhona there's a school called TSS, Telapi Secondary School. So it happened that there was an SCO closing function. But first, into enzeka naye ukuthi ubhuti bam-invite a year before the very same function for the first time ngimbona lapha television. I love him. I was like, "Wow, this is a beautiful guy." Before sizodibana kwi-MCs and Preachers, ufika kwi-MC. Uyayizwa iyakapa le ncebo. Iyakapa. Hey. Akuphi le ncebo nje? Hey. Akumuntu ongaseyona sendaweni yambona. Ne-language uyayizwa. Uyayizwa, no, iyahlala. So from then ubhuti bambiza for the second time. Then I still remember kwi-closing function ye-TSS, or ubhuti was like, "No, bhuti, the Holy Spirit has laid something in my heart," uthi ngicela ukushumayela nawe. Ngicela ukushumayela nami. Remember, we have a challenge here. I'm an English preacher at the time. When I preach, I'm fast. Number two, it's Oh, English. bongawoni Will Jones. Yeah, almost. So now ubhuti ukhuluma ngesiZulu. Pure Zulu. Yabona manje unokushuma shumayela nje ngizwa amagama nje aphuma yekile. So what happens is Inceku zasethendini ke. Yabona amadoda asehlathini. Yeah, hey. So ubhuti athi, "No, ngicela ukushumayela nawe." And then from then wangibiza ke, he came, we did a mic exchange. Little did we know that we were not recording at the time. It's not creating a Facebook page or anything like that. Told ubhuti, as we were bonding, that was 2017 when we did our first mic exchange at a closing function. Come 2018, there was an event that was held, I think it's somewhere close to 8 or something like that. Shout out to Uket. There is a guy that used to rap, Katlego. I don't know if you know him. Oh, He used gospel rapper. Gospel rapper, yes, Uket. So Uket was Uket to go and do ayocula. I forgot the name of this place that ayocula khona. Then while asacula, abantu basa-perform and all this kind of stuff, ubhuti angibizi. Athi, "Bhuti, there's something that I want us to do." "What is it that you want to do?" Hayi, bhuti athi athathe ifoni. Unplanned. Unprepared. Angibiza, khipha ifoni. That was on the 13th of December, 2018, when we posted our very first video. Phakamisa ubhuti ifoni athi, "Enceku," this is how it is, exact words, "Enceku, uyayazi i-Bluetooth?" And from then Asikhulume ngama-topic bafethu. Yeah, ama-topic wenu almost wonke umuntu uyarelate nawo. Akekho umuntu ongayazi i-Bluetooth. Ama-topic lawo niwathola kanjani? Hayi, buzani le ndoda. There's one thing for you that enga just elaborate based on your question. Ukuthi indlela yonke into iqala ekubizweni uNkulunkulu. Is a calling, this thing. Bingakho noma ungangivusa ebusuku ngo-12 uthi, "Sibu, ngicela unyakazise ngeball pen," ngiyonyakazisa ngayo. Hey. You understand? Hey. This thing is Namanje ungavele unyakazise nge-podcast. Awuzwe, lento isemthanjeni. You understand? So it's not my ability, but ama abilities kaNkuluNkulu phezulu kwami impilo. Ama-revelation. Yeah, you understand? Yes, and nenye into futhi I've learned and I've realized ukuthi lento lena akusiya wonke umuntu futhi akusiyo wonke umuntu ozoyamkela. Kunento engivame ukuyikhuluma, ngithi ukuthi omunye umuntu into ayimsebenzela kusho ukuthi omunye ayimsebenzeli. Kanjalo. You understand? And umuntu engamsebenzeli into une-tendency yokuthi ayikhafulele yethu omunye kuleyo nto. Ifana nengulube. Ingulube iyali-enjoy udaka lwayo, but wena uma ungathi uyodakeni angeke ukwazi ukulidla udaka. Iya, ngeke. Uyayi-understand leyo? Ingulube uma ibona udaka ibona i-buffet. Ibona izulu, but wena mawubheka ingulube, mawubheka udaka, you can't Ubona relate. ukungcola. You understand? So iyona into esenze sabana lento ukuthi noma ngabe ubani okhulumayo, noma ngabe ubani othini, as long as wena ingakusebenzeli, khona abaphilayo, yabo. So and nenye into futhi, into yama-parable yinto abantu bomhlaba aba-relate ngcono ngoba kunabantu abangalazi iBhayibheli. And uma ungathatha ukubheka uJesu, most of the time bekakhuluma ama-parable, ama-example, uma ngabe akubantu bomhlaba. You understand? Yinto yenza ba-relate. Ba-relate nayo because understand. umuntu imoto Makes yinto ahlala ayibona. True. Umuntu indlu yinto ahlala ayibona. Eyi. You understand? So ngileyo nto, into engikholela kuyona ukuthi this thing is a calling and akusiyo wonke umuntu, but kunabantu abathize Yenzele bona. specifically abenzele bona. Yeah. Okay. Ubhuti uza ne-parable elihambisana ne-scripture, yabona? So uma ufika, then you blend this thing, it becomes relatable to everyone. Yabona? Both umuntu ongasindiswanga, ongalifundi ibhayibheli, nalo lifundayo ibhayibheli. And here's the thing, mfethu, that I found to be strange. Kunabantu abathi, "Ya, liphi verse?" When you do not read the Bible, you won't understand into esishoyo. Kungcono ukushumayeza abantu abalifundayo iBhayibheli in the Christian space. Because if you are reading the Bible, there is no one that does not know that uJesu bekahamba phezu kwamanzi. Phezu kwamanzi, yes. Does it make sense? Yes. Thina laphaya angeke size sithi, "Okay, in the book of John chapter 22, this and this and this and this." We just make it to be simple so that umuntu ongasindiswanga abe interested. Wena osindisiwe, if uyalifunda izwi, you are able to pick up in our explanation. You say, "Laba khuluma ngoJesu. Here they are talking about uJoshua." There is no need for us to constantly quote. If you are reading the Bible, you relate better compared to someone that does not read the Bible. Kunjalo, nceke, because kuya-dependa ukuthi ubizelwe abantu abanjani. You get what I'm saying? Yeah. Khona inceku ebizelwe uku-leada abantu enkonzweni. Khona omunye ubizelwe ukuthi yena uzoshumayela i-training. Yabo. Uzoshumayeza abasebenzi, abantu abangasindiswanga, abantu ingakho akusiwo wonke umuntu oyenza ama-open air. That's true. Yabo, because akusiwo wonke umuntu umvangeli. Yeah. Sakhuluma ngama-topic, nceke. Nayi topic yokuqala, ngicela siqale ngayo ukuthi taxi location. Remember, this is a Quantum. So sicela nisitshele nge-taxi location, if niyayikhumbula. Ukuthi taxi location benikhuluma kanje, benikhuluma ngani? Yiphi leyo? Okay, ithi nginiphe wona i-four. Nizokhetha eniyikhumbulayo. Yabo, there's a taxi location, there's stay on your lane, there's accident, there's Bluetooth ne-please wait. Okay. Angike ngiqale nge-accident. Yes. Accident. Uzayithola phambili, bhuti. Yes. There's one thing I've realized about the accident. Ngake ngabona enye scenario whereby umuntu wayengene ku accident and wayebhukusha egazini. One thing engiyirealizile, kwakugcwele abantu. Abantu bebagcwele, bekunabantu bebathi mabebona lo muntu asegazini abhukusha kilo, bamsizela kodwa benzi lutho. Number 2, kwakukhona abantu bebashutha isimo salomuntu. Ngepain yakhe bafuna ukutrenda. Yenza i-content. Benze i-content. Nokunye futhi, number 3, kunabantu ababukile bagoqa izandla benze lutho, but kubo bonke labantu bonke kuba khona umuntu oyedwa oshaya inamba yokufonela i-ambulance, okusho ukuthi kungagcwala abantu empilweni yakho, kodwa kusho ukuthi kugcwele usizo. Yo. Yo. Kodwa umuntu okwazi, umuntu oyokusiza uyedwa, ngoba thina sijabulela ukugcwala kwabantu, siyitshela ukuthi njengoba bagcwele zonke izinto ihamba kahle. I-WhatsApp isiprovile leyo nto ukuthi bangagcwala abantu kuma contact list, but bangakusizi bonke labo bantu. Into abayazi ukubuka isimo sakho. Kunabantu ozobatshela isimo sakho, basitrendise, kanti wena bowuthi uyakhala, kanti ukhala kumuntu owrong. Ngifuna ukuthini? Yena ubone opportunity. Yawuze, ngifuna ukuthini? Akusiyo wonke umuntu ozokusiza. Umuntu ozokusiza oba yi-one. Asiyeke into ukuthi usicabanga ukuthi makugcwele abantu then sicalele usizo, kanti hayi. UThixo uma azosiza umuntu oyedwa, azosiza umuntu, ulanda umuntu oyedwa, mabona. Iyafana lento futhi ayishoyo kunale ndoda that was on a situation esibiza ukuthi it's a beautiful gate. Remember, the guy was placed, he had a situation asemnyango ethempelini, okusho ukuthi wonke umuntu bekambona engena, but all these people abazange bamsiza lo muntu. It only took the two servants of God that said, "Silver and gold we do not have. In the name of Jesus, come out." Okusho ukuthi-ke, mvangeli, eyabe yaze yaba refreshed, yaba yintsha. Okusho ukuthi-ke, what they did, they realized that we do not have the power to heal, but we're gonna call the emergency. Remember, umuntu ofonayo akusiyena okusizayo, ufonela i-ambulance izizokusiza. Now, those two guys that were there, the servants of God, they were not healing him on their own. Babiza the emergency number, which was the name of Jesus, to say, "In the name of Jesus, stand up." Wasukuma umuntu. Abantu bafuna ukuletha udumo kuye, kanti kule ncebo inceku zathi akusiyithi esiphilise lo muntu, it's God. God, yes. I don't know if it makes sense. So when you bring 100%. about the excellence, is to say people will watch your situation, but they are not going to help you. Yeah. Asingene kule taxi ye-location. Okay. Ngazile sizobuya. What I love about this thing ukuthi like you're also preaching to yourself. Njengoba usho, nceke, ukuthi yazi yaba yintsha. Ngiyamuzwa usibuma kakhuluma la, ngiyabona uyakuthinta manje ukubuyisele emuva. Asikhulume ngendaba yeteksi. Especially i-quantum. It's Amen. gonna relate to this one. Amen. I-quantum, mina ngisayigibela iteksi namanje. Sonke. Awuzweke. I-quantum, mfowethu, there's one thing I've realized ngayo. I-quantum ithi uma imile rank, abantu bengena ingakagcwali, uma ungaya ngemuva ivame ukubhala ukuthi sesifikile, kodwa ingakafiki la iyakhona. Ey, ifaith engaka, bafethu. Hey, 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 hey. Asongizwile, isho ukuthini lento? Iprofeta la iyakhona ingakafiki. Mawungumntwana kaNkuluNkulu, wokhuluma ungakafiki la uyakhona, ngoba yona ise rank kodwa seyifikile ku destination, ngoba mntasika kubalekile ukuthi wokhuluma noma ngabe, mntasika, uhlala emkhukhwini, zitshela ukuthi ngise-mansion. Noma ngabe uhamba ngey'nyawo, zitshela ukuthi ngelinye ilanga ngiyoyidrive imoto, ngiyoyidrive imoto ey'nkulu. You understand? Because sinabantu abakhuluma la abafostwa isimo sokuthi bakhulume lapho bakhona, Amen. ngoba bakhohlwa ukuthi thina singabaprofethi, siwonkulunkulwana. Uma ngabe uThixo wakwazi ukudala, nathi siyakwazi ukudala. Kunjalo. Ngoba ngeke ikati lizala inyoka, Ey, kodwa ibhubesi lizala ibhubesi. Genesis 1 verse 26. Hey, hey. Kwangathi, mvangeli, i-quantum sasingayihambisi yodwa, if ngikhumbula kahle sasihambisa nosiyaya. Awuzwe. Okay. Sesifikile siyaya. Ay, ay, ake singene kusiyaya. Ungumuntu ojwayele ukuthatha amateksi asuke eGermiston eza ngapha e-Ivory, you will understand indaba kaSiyaya, because most of the time Germiston to Ivory usipanisa amaSiyaya. AmaSiyaya, mfethu, ngaphakathi ubona isithi la khona lingekho right nje, kodwa kuyaphi? Kuya phambili. Okusho ukuthi ukuthi noma kungathiwa-ke sihlalisane kabi, Kodwa siyazi. Kodwa siyayi. Okusho ukuthi mfethu noma kungathiwa kubheda kanjani, yabona, kodwa kona siyaya. Sometimes kusiyaya mfethu, i-taxi driver khona enokubambisa lapha, ngicela ubambe, so assiste lapho udrive nawe nje, because why? But at the end of the day, what matters is that siyaya. Siyaya. It's not about where we are, but it's about where we are going. Okay. Sifikile and siyaya. Awuzwe. Yeah. Sichubeke, mfowethu. Asingene ku-Bluetooth, kusashisa kanjani. I-Bluetooth ngithanda ngoba remember, it's not the first time I'm interviewing you. Yes. On the previous podcast besirana OYS. Si amadoda ngiyazivakashela. So i-Bluetooth, you guys said, was your first message. That's why I love it. Asingene i-Bluetooth. And i-Bluetooth ibaluleke kakhulu ngoba i-connection ibalulekile. I-connection kakhulu. Mina nani, if besingena connection, ngaba sikho la. Ngaba sikho. Yeah, no, indaba ye-Bluetooth is very close to my heart. Because iyona esathi masicala ukurelease ama-video sacala ngayo. Njengoba besichaza ukuthi awukwazi umuntu kumsendela kude. And njengoba akude kudingeka ukuthi asondele. Number 1, Nkosi ayivule. Lokho wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Bese uyasondela. Mawuceda ukusondela uzokwazi ukuconnecta nami automatically. You understand? Okusho ukuthi kunezinto esingeke siyithole uma sikude noThixo. The moment umuntu esondela, I'm sorry ukukhuluma lento le, I don't know izosounda kanjani. Yingakho kunzima indoda ukuthi yondle umntwana wayo ekude compared to maseduzane. Ngoba izidingo zakhe akaziboni. Futhi nometshelwa uyayitshela ukuthi hayi, ngathi kudlalwa ngami. Kodwa uma ngabe umntwana esondele nobaba nabazali, bayakwazi ukubona ukuthi umntwana udingani. Uma sisondela kuThixo noma singashongo lutho, ingakho izwi lakhe liyasho ukuthi noma ningathandazanga, ningakathandazi, ngayizwa imithandazo yenu. Okusho ukuthi ukuhlangana noThixo usondelane naye, kunezinto uThixo akutransferela zona ungayicelanga. Yeah. And number 2, ku Bluetooth but angeke uthole izinto ungazange wapressa accept. Okusho ukuthi njengoba ngizokuthumela, noma kungathiwa uyivulile i-Bluetooth and kunezinto engifuna ukukusendela zona, angeke zingene ungazange wa-accept. Yabhala ukuthi this number, it's sending you, receive or reject. The minute you So, une-right accept, yo-reject. une-right yo-reject. Athi uJesu ke mfethu, ngime ngasemnyango ngiyangqongqoza. Okusho ukuthi he's still using the model ye-Bluetooth to say, I want to enter, but I cannot enter until you You let me accept. in. Yeah, you Yes. let me in. Yes. Secondly, kungenzeka i-Bluetooth ivulwe, kodwa as long as ungazange wayipressa lapha, there are two options. You can open it and also make it to be visible. You can go and check that. Ku-Bluetooth, you open it and also you say visible. Visible. So kuyenzeka uyivule kodwa ingabi visible. Ingabi visible. Noma senila, okusho kunabantu abasesontweni njenge-Bluetooth, kodwa abatholakali ebukhoneni bukaThixo, abekho visible. That is why noNkulunkulu wabuza u-Adam, Adam, Adam, ukuphi? Okusho ukuthi ngiyakubona ukhona, kodwa awukho visible. Kunabantu abakhona enkonzweni, kodwa inhliziyo zabo zivaliwe. Zivaliwe. And enye ncebo, kukhona abantu banawo ama-Bluetooth kodwa bawavulanga. Eyi, le Bluetooth unayo kodwa ayikusebenzeli, ayikusizi, it doesn't benefit you. Nayi into ebuhlungu nge-Bluetooth. I-Bluetooth ithatha isikhathi ukuze uthole izinto. Eyi. It's slow. Eyi, nayi le patient besikhuluma ngayo. Eyi, It's slow. sokubekezela. Kodwa ekugcineni into yakho uzoyithola, kwamele ubekezele. Galatians 5 verse 22 and 23. Yes, the fruit sir. of the Holy Spirit. Yes sir. Eh. Now kunabantu mfethu uNkulunkulu abathumela izinto. Remember, iyacounta lapha mali kusendela. Ithi before ifika kubo 98 usuke. Kanti njengoba usuka uya disconnect. Eyi. Ulahlekele into zakho. Kanti usuke because awuna patience. And to add on that, Mabunda, now mfowethu. Uthi mfowethu iBluetooth isuke isefonini. Okusho ukuthi lento ikuwe. Ikuwe, yes, true. Kunabantu abafuna izinto. Ey'ndaweni ezikude, kanti lezo zinto Sikubo. Ey, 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 ey. Nceku, remember the word of God says, "My people perish for the lack of knowledge." Knowledge. Ngiyayithanda iversion ethi for, not because. Because of the word "for" lichaza ukuthi i-knowledge ikhona. The fact ukuthi wena awunayo knowledge doesn't mean knowledge ayikho. Yes, sir. Ikhona i-knowledge, mara wena awunayo. Awunayo. Ungaqhubeka. Ingakho lithi izwi kaNkulunkulu, awukwazi ukumplease uNkulunkulu ngaphandle kokholo. The moment ukholwa, kusho ukuthi uyamplease uNkulunkulu. You understand le? Yeah. Okusho ukuthi kuze ukwazi uku-access into zakho, ukholo yinto ekuwe. For example, sengiyazi manje ngizothinta abanye, kodwa ngiyakhuluma. Kunjalo. Now njalo uma ngabe abantu bayo konje nithini labantu laba bama traditional healers, izangoma? Izangoma. Into yokuqala baqala before bakusebenza, bakubuza ukuthi uyavuma na, vumani bo, uyavuma na? Bese uthini? Ngiyavuma. Ukuthi basebenzisa ifaith yakho ukuze bakwazi uku-accessa. Uyayizwa lena? Uyayizwa lena? Abangeni illegal. Ah, abangeni. Usho basebenzisa into ekuwe yakho. Permission. You understand? So yingakho nakuThixo uma sisondela siya kuye, kufuna simsondele ngokholo. For example, uJesu, the time lo muntu wesifazane lo bekableeda for 12 years. Ungizwe kahle. Lithi iBhayibheli wayesehambe yonke indawo efuna usiza, kalitholanga. But nansi into, Nkosi yami. Uthi we ukuthi iBhayibheli wezwa ukuthi uJesu uzondlula endaweni. Ithi iBhayibheli wafika wamthinta ngokholo. Igazi la stopa permanently ukubleeda. Now uJesu uthi, "Ubani ongithintile? Ngizwa amandla ephuma." Yizo uPeter uthi, "Nawu Nkosi, sibangaka, sibaningi kangaka." Uyayizwa le? Okusho ukuthi kunomehlo between ukuthinta uThixo ngokholo nokugudla uThixo. Osho ukuthi kunabantu abakwazi ukufa endaweni yokuphila ngendaba ukuthi abavulanga ibluetooth yokholo. Eish. Amen. Baningi abantu abamthintile uThixo the day. Yazweke. But nothing Nothing happened to their happened. lives. But yena, the women with an issue of blood, because of kuye kuNkulunkulu with faith. So yingakho uthe makamthinta kwenzeka something. Kwenzeka something. Ey, Into amazing nayo lithi the Bible, "And she said to herself." Akazange atshela abantu ukuthi uyothinta uJesu. Wathi, "Ngizoya," wakhuluma i-one. Wayideclare. Wayideclare. Ibuye lento esiyaya. Siyinkinga nabantu abafuna ukusondela kuThixo kodwa batshela abantu, abazitsheli bona bese bayenza. Okusho ukuthi it's very important that ukhulume into kuwe, because abantu, they can still disapprove you, because isimo sakhe siyamdisqualify ukuze asondele. Noma angatshela abantu, angeke bamvumele ukuthi asondele, kodwa uma sekazitshelile wahamba ngokholo. And noma khuluma, Nceku, ube specific. Uthe, "If only I could touch the hem of his garment." She knew what she was going for. So she declared and she went to Jesus with an expectation. She knew where Expectation to of touch. healing. Hey. No. Hebrews 11 verse 6: "For without faith it is impossible to please God." Let me repeat again. "For without faith it is impossible to please Him." So, bazalwane, hey, siyashisa, siyashisa. Qhubeke. Asiqhubeke. Khona yelane. No, asiqhubeke, asiqhubeke. Sesishisa kanjani? Wrap up ngendaba yelane. Number one, what I've learned about indaba yelane emgacweni. Sonke sisuke siya le. Ama lane wonke. Maybe about 4 or about 3. Now, one thing I've realized about lane is that noma ngabe kuthiwa bak overtake kanjani, kodwa sonke siye endaweni eyi-one. Into edepress abantu empilweni ukuthi uSathane ushumayeze la sikhona khona, wasivula amehlo, sabuka abanye abantu lapho bekhona khona, kanti lapho bekhona khona labo bantu yaqala i-depression yabakhona. Okusho noma ngathiwa abantu bayaku-overtake, as long as you are still moving, uyofika la baya khona. Because into edale ingozi emgacweni, sicompete nabantu abahamba ngamavupha, izinto eziphefumula nga-four pipe, yethe yakho ihamba ngepipe elilodwa. You understand? Angazi noma iyazwakala nale. Uzwa kahle. Into ekhona nayo, yimoto zombili zinamasondo awu-4. Kunenye into evame ukukhulunywa omunye umfo uma engifundisa ukudrive, wathi kimi, "Wesibu, unga-intimidatwa ngabantu abahamba ngemoto," ngoba benginefear uma ngibona imoto ukunyathuka. Wathi, "Hayi." Nale yakhe inamasondo awu-4, nale yakhe inamasondo awu-4, sonke sisendaweni eyi-1. Okusho unga-intimidate abanye abantu. Ngoba nawe usendleleni, because ayikho into e-cause ama-accident. Uma ngabe kunama-accident eyimoto, nasempilweni ikhona accident. Lokuthi nje ungazethembi, i-accident ya-cause-wa umuntu ungazethembi. Lokuthi nje wena yonke into kose mangabe ukose uyicale, awubi ne-confidence kuleyo nto. Kunabantu abathize, uyazi ukuthi kunomuntu, kunosisi njengamanje wathandana nendoda ethize, uma ethandana nayo leyo ndoda yamtshela ukuthi mubi, and leso sikhathi lamazwi uwakhulume bekangekho ku prime yakho sisi, bekasahlupheka, kanti kunobuhle obulinda imali. Ngizoyikhuluma ngelinye ilanga nayo leyo nto. Obubekiwe nje, uya-understand? Noma ngabe uThixo sekambusisekile, amgeza uNkulunkulu waba muhle, usabambe lamazwi akhulunywa thamasa kulesa simo, kanti udinga nje umuntu othize ozokhuluma igama elilodwa kurabheke leyanto. Angazi bafowethu. So wakhuluma wambulala i-confidence. Wambulala. Hayi. Mabunda. Ngizwile. Ngena, ngena. Hayi, ngizwile Mabunda, usafuna ungena. Okay. Awungene, ngene, Endabeni yelane, Yeah. here is the thing. The arrival time might be different, but the fact is that all of us have arrived. Ish, that's powerful. Angazi if it makes sense. 100%. Uma usuka la uye eKempton Park, sihamba kwi-four lane okukuwo lamaleni esihamba ngawo. Because of the type of cars that we use ezihlukile, kungenzeka singafiki ngesikhathi esifanayo. Kodwa kubalulekile. Sonke siyafika. I don't know if it makes sense. Yeah, 100%. So inkinga yabantu abaningi nayo, ba-frustratewa ukufika kwabanye kuqala kunayo. Ey. Ey. The number one reason for many accidents is lack of patience. Number two, comparison. Okusho the minute uzi-compare nabanye abantu and the minute u-compete nabantu who are not in your capability, it's a problem. For example, if you can go to a garage, mfethu, ufike upake X5 and then ngizele nange-Kwid. Isikhathi esiyo-spend egarage asifani. Angeke vele. Ngenzeka lo we-X5 afike kuqala, kodwa mina ngiphume kuqala. Why? Because i-tank le-X5 Ayilingani. nele-Kwid alifani. Kungenzeka le-Kwid ligcwale fast, kodwa le-X5 lithatha isikhathi ukugcwala, kodwa i-capability nama-speed wawo awafani. Okusho ukuthi nasempilweni, mfethu, kunabantu ababona ongathi bahleli kakhulu egaraji, kanti bazi-compare nabantu abaphuma kuqala bahamba ngama-Kwid, kodwa kubalulekile, phambili sizofika sonke. Phambili. Stay on your lane. Bafethu, ngizwile, ngizwile, ngizwile. Stay on your lane and phambili sofika sonke. Before nathi sitaka basifethu, ake singene egarage. Ake singene egarage. Siyazi iQuantum la, sike sizwe lapha uThabo Nkosi aka Mtripeni ukuthi usiphatheleni namhlanje, ukuthi what's trending on the Quantum. Awe. Ekuseni futhi khamba lithe uthi Beni all the way msethi bafethu, ngithi ngitshela indaba engingazazi, ngitshela indaba ezimnandi nje. Lalelani la bafethu, uPastor Mpolo since asiphume ejele bafethu, angazi kwenzakalani, u-busy ugceka nabanye abafundisi, which is not a good thing, you get? It's not a good thing. And enye into futhi, siyakhala thina abantu esi-drive amateksi, siyakhala thina abantu esi-drive iy'moto ukuthi i-petrol iphizi lokhu iyakhuphuka, ilokhu iyaphezulu. Buka manje ikhuphuka nge-25 cent, 25 cent, imagine that. And siyakhala thina esi-drive amatekisi, and ezibuhlungu azipheli bafethu. Ubaba wethu uMkhonza useshiyile. Eish, kodwa abantu abadala bashiye alo ngoxolo, mntu mdala, ayisiphathanga kahle lento eyenzeka kuwena, kodwa hamba ngoxolo. Hayi, ngithi ngiphekile, ngithi ngiyazizwa ey'ningi nale nsizwe engiyizwile. Hey, that guy, that guy, hey, hey, my guy, hayi, 400 400 sex tape, hey, umalume bro, umfazi kabhuti wakho. Ah, hayibo, kodwa bafethu, asikho lapho, sihlupha amanzi eCaptain Park, Captain Park ePhumlongo yahlupha amanzi, water usage yasikhawatha bafethu, ngoba busy bavala amanzi, bavula amanzi. Ngicela ilungise loo ndawo because abantu angeke bakhona ukuphila ngaphandle kwamanzi. Siyacela kakhulu ukuthi ilungise loo ndawo leyo because of iyasilimaza kakhulu as thina siyi-national, siyi-country, siyi-resident. Uyangalasela kuningi man for thina, but please, please fix, please, please fix that. Ngiyacela tu. Sibonge bafethu, ngivale kanje. Last number, last digit, last one. Baby. Dango. Welcome back, welcome back, welcome back. We are still chilling namadoda anyakazisa umuzi. Bafethu, Mfowethu. Ni-grand bafethu. Sibuyile egarage, sibuyile egarage. Siku-N1 or N4. N4. Khona behlile, khona bangenile. All I know ukuthi long distance. So bafethu, anisitshele why amadoda anyakazisa umuzi? Okay. Amadoda anyakazisa umuzi are inspired by izwi likaNkulunkulu. Laphana kuZenzo 16 verse 20. The Bible says uPaul noSilas bebajwayele ukuyokhuleka njalo entabeni. So uma beyokhuleka njalo entabeni, kanti kwakunomuntu wesifazane bekanomoya wobungoma. Ethi iBhayibheli njalo bekeme entabeni akhomba uPaul mabayothandaza. Athi lawa ngamadodana kaNkulunkulu ophilayo. Okusho ukuthi lento bekayenza njalo every time amadoda kaNkulunkulu mawakhuphuka entabeni. Kwasho ukuthi uPaul akachazwa iaccuracy yeprophecy, but wacheck umoya akhuluma ngawo. Ethi iBhayibheli uPaul wabiza igama likaJesu, wadeliver umuntu wesifazane, athi ngegama likaJesu umoya wobungoma phuma. Lithi iBhayibheli waba delivered, kanti uma eba delivered lo muntu wesifazane kunabantu bebambhekile eyenza lento. And remember, masikhuluma ngabantu abanobungoma, abantu laba abantu bayaconsulta kibo, bayofuna usizo kubona. Uma ngabe yabona ufuna into zakho yilungu, uyakhona. Kwasho ukuthi uma sekuphuma lo moya, bona basananzuzo kulomuntu wesifazane, okusho ukuthi nawe kufana nokuthi angeke basakwazi ukusizakala, ukhipha into besizakala kiyo. Lithi iBhayibheli uma bebona leyo nto yenzeka, basithatha oPaul noSilas babashaya. Uma baqeda ukubashaya, lithi iBhayibheli babayise ey'nduneni, abaphathi bendawo. Mabafika ey'nduneni bathi laba banyakazisa umuzi wakithi. Uyayizwa le? Oh, amadoda anyakazisa umuzi acala lapho. You understand? Before uPaul noSilas, after uPaul noSilas baya ejele, kunyakaza ijele, isekelo sejele sibhidlika. Leyo nto isuka lapho ukuthi bashaywa ngenxa ukuthi badelivera umuntu wesifazane. All right. Yes. Hayi. Silungu nje, these are the men that shake our Hayi, siyabonga Sithibo, siyabonga Sithibo. Siyabonga Sithibo ukusilethela yona idrink emnandi kakhulu. Ngoba vele niyazi kuyenzakalani, ake sizwe ukuthi ithini. Ayi! Ayisha khona, ayisha khona, ithi Thixo kuphela. Ithi Thixo kuphela. Ya, ngisahleli namadoda anyakazisa umuzi bafethu. Ah, uThixo ake singene eradioweni bafethu. Asingene kuKhozi FM. Ningena kanjani kuKhozi? No. Nithola kanjani connection? Angazi connection noma i favor from God. Kodwa nje into engiyazi i grace. Yeah, inomusa. Yes. Grace man. Indaba yokhozi iqale, it's been time. What happened is yaqala, I think it's safe to start it from where it started. Yabona? And also acknowledge the first man to ever play our clip. Kwakunohlelo kuthiwa Indumiso. Behosta uSibu Buthelezi. Ubhuti Buthelezi. Buthelezi. Oh, Yabona? okay. That is the first man to play our clip. Iclip yakhona yasasino with our late brother, Nkosinathi, who's now late. May his precious soul Yeah, rest in peace. The first guy to play our clip was yena uShembe. uShembe. And we are really, really grateful. It will be wrong for us not to acknowledge him for playing our first clip. On Ukhozi Sikhuluma FM. khona nge-stadium khona, Nge-soccer, yabona, nge-soccer, but indaba yokuthi stadium, ama-fans and all those kind of stuff, many people they know. That's how saqala khona. So Ukhozi FM iclip leni lithola ku social media? Yes, layithola ku social media. Yabona, that shows the power of social media. Most definitely. So social media can make it, it can also destroy. If you don't utilize it. And then fast forward to other news. I think it was during the week. Kwathiwa emadoda yadlala phela ekhozini, sizwe ekhozini. That was again, this was the second time. I think usel Beyonce noTshata. Siyabonga kakhulu. Imagine your clip playing on a prime time schedule. Yo, every week. Every week. 3 to 5. 3 to 5. 3 to 6. Yeah, it's 3 to 6. Yes, 3 to 6. Okay. And they were taking them And they were randomly. taking wire wire every week. So imagine, Tina, we used to shoot content thinking that's a shootera team. And there are millions of people that are gonna take that clip and play. We are so grateful. That thing really, really helped us. Kodwa ngiyayithanda i-greetings yakasibu njalo. Yiphi leyo? Ukuthi sibingelele i-South Africa. Nomhlaba wonke. Yabona? Yabona ukuthi And mind you, uthi sibingelele Yabona ukuthi i-South diterate. Africa nomhlaba wonke. Yes. Sesigangile. Umuntu owazi ukuthi uyaphi. Uyazi ukuthi lo muntu lo le clip le angishuthe ukuthi izophelela la kithi la eThembisa. Yeah, siyaya. Yes. Sesifikile. Sesifikile. Yeah, and then time went by, time went by, then we got a call. I think I got a call. In fact, not only miss call. Hey, but miss call, kwenze njani? Strangely, ibhale Zanele Mbokazi. Hayi, So wayenza i-true call. Yeah, it is a true call. Oh. Ibhale Zanele Mbokazi. I'm like, I was scared. No. Understand, understand that. Imagine a whole mom Zanele Mbokazi, and there you are, you're holding the phone. I can't believe this. Ngathula, I thought it's a scam. I want the WhatsApp text. Abantu abangani ngabamba amafoni. Lo muntu ukubiza nangegama. Madoda. Afonela ubhuti, ubhuti. There's a call that I've received. Ivela kumama Zanele Mbokazi. And that was when ngathi hayi but I spoke to umama efonini, umama siyabonga kakhulu. But guys, I'm going back on radio and I want you back to become the first people that I bring. Wow. When I come back, my show Eshilo is coming back on radio. So I want your clips and ngifuna nina nibe ngabantu engibuya ngabo e-radio. Yeah. So uthi umama Makathi umuntu I'm back with a bang. I'm back with a bang. Bekakhuluma ngani? Yini le bang yakhe? Into ayisho wathi ngingumbelethisi. I think later on ngafonela ubhuti ngathi bhuti there is this call that I've received from mama and then uzofona so it I don't know if you Sure, remember. ngiyakhumbula. And you can continue from there, I think. Yeah. Yeah. Yeah, njengoba achazile uMabunda, umama wathi sizoba ngama content contributors. Okay. For Ukhozi FM show yaseShilo, uyabo. So yeah, we were excited, man, like, and it was our first time being on ku studio Sokhozi FM. Omunye uzozibuza e studio Sokhozi FM seGoli, yabo. Bane studio laphana eGoli. Auckland Park, Yeah, yes. Yes, so I know it. as much as bebakude bona. KZN. Yeah, but what umama every week sizoya laphana and record. Okay. Ilokhunja whatsoever lokho esobe sikurecorda kuzodlala on Sunday. Yeah, so Oh, bengabe live. No, Pre-record. besingabe, yeah, pre-record. Oh, Yeah. okay. In fact, she said that if we were in Durban at the time, we were Besoyenza live. Maye nike nammitha yena. Yes. Yeah. Was it 2 times? Ah, Or was it sadibana naye kayi-1. Unfortunately, that was the first and the last. Last. Kwakuyiganadina ye ungazibulali. It was last year. Yeah. Yeah, last it year. was last year. This year or last This year? year? No, it was last year. Last year. Ganadina. That was hosted in Midrand by Dr. Kanye. Shout out to Dr. Kanye doing an amazing work. Yena ke yasibizile ukuthi guys come through. And that was when we saw her for the first time. Unfortunately, that was also the last time. So her passing in affected kanjani? Ishvethu ishaye kakhulu. I won't lie to you because uma ngikhumbula kahle sikhuluma noMama Zanele bengim pick up from i conversation mangikhuluma naye most of the time bekathi isizathu sokuthi ngininikeze lethuba leli ingoba ngifuna ukuthi lento eniyenzayo inibekele isinkwe etafuleni. Ngifuna ukuthi nibhukhwe nibe namagiga amaningi. So yena isifiso sakhe umama kwawukuthi asiphushe. To an extent ukuthi sikwazi ukuzimela, you understand? Okay. So indlela si-approache ngayo, usi-approache ngobumama njengomzali, you understand? So isilimaze kakhulu man, because ukuhamba kwakhe bekuyileyo nhloso ukuthi before nje bekangazi yena uzohamba, but we know in our hearts, sayibona nenhliziyo yakhe towards us ukuthi bekafuna nje ukuthi lento igcine isiphumelelisa. And most importantly, she had plans for us. Umama was also on a tour of visiting different schools, motivating our matrics and all those kind of stuff. So we're still also working on that to say, I'm going to take you guys along and go to different schools and do those kind of motivation whatsoever. So there were so many things that Mama had for us in store. Unfortunately, the will of God. Yeah, most definitely. May his soul rest in peace. Eish. Yeah. Hayi, kunzima bafethu. Kodwa impilo, sizothini? Yeah, so eish. Yeah. Kodwa yona i-brand iyayibenefita kakhulu. It did. Yeah, it did. Remember, kuney'ntshumayelo that we were doing exclusively for Ukhozi. Masifike endaweni and someone quotes. Even last week, I think we were in, the last of last week, we were what's the name of this place? Embaleni, eSekunda. One of the guys kulesonto leli sasishumayela kilo, the guy that plays keyboard, was like, "Hey, madoda, Sbu, and all those kind of," we're like, "Wow." So you see the impact that it had to a point that it introduced us to a wider audience and to a bigger number of people. So it did benefit us kakhulu as a brand. Alright. Sisakhuluma ngebrand, sisakhuluma ngefame ke manje. Ake singene kufame bafethu ngoba we cannot shy away from it. Ngeke sibalekele indaba ukuthi ni famous. You guys are famous. Whether you can try by all means to be humble as much as you can, but you are famous. The words of the great Sibusiso Mama, "Iy'nceba zikho famous. Grace Yokwaziwa. It's just a matter of language. Just a word selection. Just a matter of word selection. All right. So Nceku, nidila kanjani ngepressure ye-fame? Eish. Especially you guys are still young and you are the preachers of the word. So, nabo sister nabo. Temptation nidila kanjani ngayo? Ne-pressure ye-fame nama-expectation from abantu, because abantu abaningi mabanibona e-TV or banizwe eradioweni seba-expect niphile a certain life, nigqoke ngenye indlela ecabanga yibo. So nidila kanjani ngaleyo pressure leyo? Yeah, Mabunda. The number one thing that keeps us where we are is that we gave ourselves terms and conditions before everything. Angazi if it makes sense. I still remember before the film and everything, kunezinto mina nobhuti esathembisana kizo. To say this and this and this and this and this. We had those agreements, ngeke sivumele into so and so is affected in a negative way or whatsoever. So when it comes to dealing nendaba efame, it all goes back to ekuzazini, who are you in God? And number two, before the fame, you are the children of God. Angazi if it makes sense. It's It just does, that it does. if we can forget that singabantwana bakaNkulunkulu and sihambe ngefame, that is when we're going to lose our character and start doing everything that is wrong using the fame. But because of the understanding to say, "I'm a child of God," that is why Ubhuti uvamise ukusho a very powerful statement every time when he does his introduction. He says, "Yokuqala and ebalulekile, ngingumntwana kaNkulunkulu." You get what I'm saying? Yes. So when it comes to the fame, asivumeli lento isingene la. Angazi if it makes sense. Yes, it We does. remember that we are the children of God before the fame. It's just that God granted us the grace to be known. And secondly, very important not to allow the voice of people to determine our life. We understand the pace esikiyo. We understand our growth. And above all, singabantu. Izinto abantu ababhekana nazo, nathi sibhekana nazo. I don't know if it makes sense. Asifuni thina ukusifaka under i-pressure based on ama-opinion wabo. But Yeah. If mhlambe ngingachaza ngihambe emazweni kaBhuti mfowethu. Indaba ye fame. Ama result walento esiyenzayo. Effectiveness. Effectiveness. The more we do this thing is the more it pushes. So before saziwa, kunoNkulunkulu esadibana naye emfihlakalweni. Yabo, uma ungathatha ukubheka labantu laba aba, what do you call these people, angazi noma ama opera laba abadlala or abanye abaculayo, yabo, there's a guy owenza so lapha, choir conductor. Oh, okay, ngiyakasola man. Kuba ne-audience, kube no-choir conductor, kube khona nabantu abaculayo, whatsoever bakwenzayo. Abantu abaculayo na into abayenzayo, they don't care about the audience, but they look at this guy because if angeke abuke the conductor, angabheda ama-notes. Okusho as much as lento engenza ibaletha abantu, they are not important ungidlula uThixo. You understand? So into that grounded us is that sichubeke sihlale kuNkulunkulu, simbheke, simlalele, simuzwe, silalele izwi lakhe, because before everything i-foundation yethu uyena. Yazwisisa lento? Mina ngeke ngikucambele amanga, ngibe spiritual, but the truth is inamabullet ayo lento. Yes. Yazi uKhaya Sikhosana, he wrote on Facebook, uya update his status. I think it's a week ago. Uthi alikho idimoni elisitawon njengedimoni lomjolo. So nina njengengceku lelinqoba kanjani? Bafo, wasibisela kangaka kule ngibathe Angithi ngishona. Nceku, lalela, lalela. Ningabantu, you guys are young, niyamthanda uNkulunkulu. Yabo. Kodwa ama inbox akhona, ngiyazi. Ya, wona. Ama inbox akhona. Abo sister baya Wona khona. Bayasikhulumela. Khona, I still remember one of the funniest inbox that I've ever gotten, because sometimes I deal with the administration. Yes, I know. Khona umama omdala nje owasitext. Athi ngiyamcela nje. Hayi ya mama. Izokuhleka ne crew manje. Sekuhleka ne crew behind the camera. Asitexta lo mama wathi bengicela one of you azonyakazisa umzimba. Anenyekazisa imizi. No. We're like, "Mama, what do you mean?" We're speaking about ukunyakazisa umuzi in a sense of doing No, I understand. things. No, I understand. Then bona bafuna ukunyakaziswa imizimba. Then we're like, "Eh bana." Yabona? And kwaba nomunye naye wangitexta umama. Angisho mina ngimncane, yabo. Awuyeza umama uthi uyangiconfessela ngoba baconfessa lapha. Hey, bayaconfess. Yeah. Maye ngiconfessela uthi umama mdala, umama umdala. Nami vele mangimlanda ngimlanda ngerespect mama. Yabo? Uthi umama kumina, "Ah, mntanami, yazi mina ngiyakuthanda." Awu ngami phela angisho ngumntwana. Uyajabula. Hawu mama, nami ngiyakuthanda, ngiyabonga. Yeah, understand. But wathi kumina, "Mntanami, ngiyazi uyangithanda, but mina ngikhuluma ngolunye uthando." Yabo? Wathi umama kumina, "Mntanami, mina iyodwa into engicela kuwena. Mina ngizokunikeza wena nje into, uzonginikeza uthando, umama kunikeze lokho ongakhona ukuphila ngako kwamasente." Ayibeke kahle. Athi nganenzela yonke into ningamadoda. Yeah, only. Give me love. That's it. Believe And me. mawuthi uyabheka leso sikhathi financial simo high. Isimo Sayiconsider le ndaba le. Hayi, lento engiyifunayo. Yabona manje ke ya. Uthi You being realistic. sidinga equipment, sidinga ini. Hayi. Kayi-one nje bro. No. Hayi, uNkulunkulu siyamthanda. Because of the love of God we cannot compromise this thing for izinto ezi-monetary gain. But hayi yena enubudele bamlanda nje. Ila ma motivation wakho kuseka. Avela wona indoda e-right. Kunathi sonke. Yeah. Lo ngoba sefa abantu sisala si lonely akeze yena. Akeze yena. Yeah man, but nje to be honest, kuleyo nto mfowethu. Ukusizwa uNkulunkulu. But temptations are there. But another thing we must remember, Nceku, ukuthi abanye nama-agent. Abanye vele they are here to destroy. Yeah, so kubalulekile ukukhululeka. Remember that si-brain emadodeni yazi so I was saying this, it's not everyone that loves us. And we have made peace with that. That it's not everyone that loved us. And unfortunately, the very sad part is one, abantu abazondayo abantu abasensimini. La uzokwazi ukuyithatha khona. Yabona? Abantu abazondayo abantu abasensimini. There are some pastors abalwa nathi and sizibuze, why? Yini engaka siyenzile ungumfundisi? Whole umfundisi uzozonda indoda enentshebe encane futhi. Yabona? So, but at the end of the day, we stick to our lane and we do what we do. Remember who was fighting Jesus? Ama-Pharisees. Ama-Pharisees yini? Abazalwane. And nenye into engiyifundile mfowethu ukuthi abantu abala ufuna ukuya khona bakuzwa usesekude ukuthi you are coming. Look at ukuzalwa kaJesu kwanyakaza uHerod. Hey. The whole thing. You understand? So, So every time Ngangihamba nayiphampa. I-statement sami lesi engizosisho. When you are great awudinge ukuprofethwa. Kodwa labo aba great oyakubona bazokuprofetha ubona ngani ngendlela abanyakaza ngakhona. Uzibuze you are a young artist, ngenze example. Abomaphorisa bavele baphakame when it comes to you, like bangakuthandi. Why? Because vela bayayibona into ekuwe. Iphutho ongalenza ukuthi udiscourage yilaba abalwa nawe bese uyitshela ukuthi hayi man, kanti hayi vele mawuphethe into enamandla bakhona abantu abazolwa nawe. Kunjalo. So ngithi noMabunda ke vele it's always the case. Yabona makathi kuney'nceko zikaNkuluNkulu esithi mangabe vele into yethu abanye hayi ukuthi abayizwa, bayayizwa, but i-problem iyi-one. Angilisebenzele gama umona. Kunjalo. Futhi nokuzibona bona be superior kungekho phela kunabantu la ngaphandle mfethu abazibona kuyibo bodwa abakhulu and akekho omunye ozo abekha abantu abazoba replace. And abanye, Nceku, kahle kahle, as much as usho ukuthi umona, yes, vele umona. Abanye nibayizisa ama corrections because of babona abafana abancane abayenza lento kumele ngabe yayenziwa yibo Yibo ngey'khathi zabo. Ngey'khathi zabo. Understand? Yeah. And omunye uthi ke, ish, why mina ngayicabanganga lento? Yabo, namanye ngoba sine podcast kanje, khona omunye uthi, ish, why mina ngayicabanganga? Ngayicabanganga. Omunye ufisa, khona abanye abantu bafisa ukuthi makunento enhle enkulu eyenzakalayo ukuthi kube yakhe, kungabe omunye umuntu. And nenye into, abekho abantu abayingozi njengabantu abafuna njalo kube yibona ubashayela izandla, but as soon as wena uphumelela babe offended, but impumelelo yabo wena izange yaku-offenda, but wabashayela izandla. Kunjalo. Abantu abanjalo, abantu kokose basefo yizo izinto mina engiyikhuluma kwa-TikTok. Indoda yesefo. Into ebuhlungu ukuthi thina siyingcebo kaNkulunkulu, but ama-motivational speakers basibona kwangathi sinama-competitor. Kunjalo. And at the end of the day sizi-check and then we're like, we don't see ourselves as that, though we can do that, but we don't identify as that. Nina, you don't see Asisiboxi. yourself as motivators. No, We don't box ourselves. We don't post. You get what I'm saying? Uthi, Main thing that we see ourselves is when I see Simple. A simple thing, just simple child of God, being effective and doing what God wants, restoring hope in empilweni zabantu. But then the guys that are in it, in the industry, bagcine basibona ba-offendwa yithi, kanti our mission is not really the same. Hence, if you can see us online and experience us live, Ayifani. ayifani. Angithi. Ask any person that came to where we were ministering, they will tell you ukuthi these guys, into esasicabanga kwangathi yiyo based on that 2-minute clip esibona kwa-Facebook or that 3-minute clip and si-experience live, it's two different kinds of people. But then those people that are within the industry, some pastors and all those kind of stuff, they end up seeing us as ama-threat. And abanye siyazama to say, hey, bhuti, kunjani? Sithi siyasondeza umuntu avele abonakale ethi, hey man, this guy uzibona as if we are in competition or something like that. Okay, we were supposed to shoot this episode last month, but you guys ngiyanibona ninini nise-Swaziland, ninini jik jik, senisempumalanga jik jik, nise-Cape Town. So tell us about your traveling experience. Ni travel, I mean, how many countries have you been to? Number one, and how was the traveling experience? The countries that we've been to so far, it's two. Okay. It's Swaziland and it's Mozambique. Yes. Okay. Yes. Yeah. All right. And the experience has been nice. Swaziland, luckily, Mozambique, the same pastor that took us to Mozambique also took us to Swaziland. Then the second time we also got an invitation to Swaziland. Sibonga kakhulu umfundisi Mhlanga. Yes, sir. But the experience has been nothing but amazing. Kumnandi. Though when traveling preaching, abantu abafani. Abanye bayathembisa bangafezi. Abanye bayafeza. Okay. But But I see you guys flying. Hlala ngibona uMabunda shoot se-flight. Ithi amajita they are flying. No, sifly nje, hayi, not to boast nje, sakaba i-taxi rank. Ay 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 ay. I-quantum yabo i-flight. Uzwile ke babukeli. Levels. Oh, kodwa uphakamanga. UJunior Khanye uhlala asho ukuthi i-very reality. Sibu, how was the experience? Traveling experience. Yeah, no, but to be honest with you, it's always a good feeling. Eish. Especially ukwenza uku-invitwa wenze lento obizelwe Oyithandayo yona futhi, you understand? Yeah. For me, ukufezeka kwezinto uNkulunkulu azisho ngakabi lutho. You understand? Ungakafiki nase Ngakafiki naseJozi, you understand? So yeah man, yize-ke ngiyafunda lapha nalapha, and also nenye into futhi iyangisiza lento when mase ngizoshada, because ungaboshada usahambe usese ula usesethembisa awabo, hey, umhlaba muhle, hey, umhlaba muhle, hey. Bathi induku enhle igawule izizwe. Awuzwe. Hey, bafuna abantu abahle. All right. Uza nazo nciko. Cha, siyashumayela kodwa amehlo siyavula. Kunjalo. Yawubona, yabona. Futhi nathi siyafuna ukubona unciko. Awuzwe. So lokho nje nami ukutravela ngihamba noMabunda, I can see man ukuthi hey, simakade kunjena. Uyabona? Angisho ma Spiderland, then you come back. So you understand? So but for me i traveling ingifundisa abantu ukuthi abantu baphila kanjani, abanye abantu bakanjani, you understand? So Different nokudla tribes. kwakhona, uyabona, kufana nase Mozambique nje, for me it was my first time ngidla i seafood, like seafood, ama prawns nani nani, and the experience was amazing, you understand? Namanje ngisafuna intshumayelo nje kulento engayidla. All right. Yeah. Liyashisa ulwandle laseMozambique, ukuthi ungena nje kuba ngathi aboyiliwe, abangathi abilisiwe, awoma, you understand? So yeah, the And if experience is awutravelanga good. ngaba niyazi. Ngaba siyazi, yabo, yeah, but it's a good thing. There's more to life. Yeah. There's more to life, So yeah. if you get an opportunity, travel. Yeah, hey, it's good. But ke i-audience yakhona injani? Beautiful. I won't lie to you, the love that we receive, it's amazing. And we just thank God when knowing that you have an impact in different countries. Yabona, sasiqala sithi sifike eSwaziland, sibona abantu bacela ama-selfie. Hawu, kanti saziwa la. Seswazini. Seswazini sikhona kanti la. Yena ngaki-inbox niseswazini, ngathi nceku nikuphi? Nangu seswazini. Inceku iphendula seyibuye ngalapha. Hayi, network nangalinye. Nami I was in Swaziland that time. Ngithi nceku ngakuphi eSwaziland sihlangana. I think sesembabane, yabona. Hey, mina bengisezulwini. Yabona, yeah. Phela mina vele ngumuntu wasezulwini. No, the challenge is that ish, I receive a lot of text. And then sometimes no call ngiphendule bani, ngiphendulanga bani, yabona. Because we sometimes use the But yeah, you always come back to people. Yeah. It doesn't matter I when. try my best. It doesn't matter when. I try. Yes. That's what matters. Hey, Yeah, that is why ngiya-avoida nokuqala ama-conversation. Because ngiyazi ngizothi hayi. Ngithi, "How are you?" But manje mina ngihlakaniphile, mangakutexta same thing ngikutextele, ngikutextela nosibuku. Iba better. Yeah, better that. Yeah, and usibuku ngiyazi uyophendula kakhulu ngoba usibuku akadili nge-admin yamadoda enyakathumuza. Ey, manje wena wakho umsebenzi. Yeah. Oh, too much, man. Yeah, but no, it's good, man. Yeah. It's been amazing. It's been amazing. It's been a full experience. Yeah, so ke how do we get hold of you? Give us your handles. On Facebook, Amadoda Nyasumuzi. On TikTok, @AmadodaNyasumuzi, and also on Insta, Amadoda_Anyakazisa_Umuzi, and Twitter, Amadoda Anyasumuzi. Yeah. For in number for my booking, 064 6200 751, 064 6200 751. Ungaloko nje uyale Madoda Anyakazisa ngiyandinga because kunabo haya abaningi, yabo, even naku Facebook, yabo, lokuthi umuntu abe specific kuba lula because abanye, yabo, beza ngeinjonga ethize ezingekho right. Ngazi ngibeke kahle, mabonke. Ngibeke kahle. Ama-bookings. Yes, hayi, kunike dila ngama-bookings. Yeah, ileyo. Ukushumayela. Yeah, ileyo. So before sivala, sibuka, ayi, kuyoba i-mistake, especially labo sisi bazongibulala lapha serenkini mangawavala nje usibuka wangashayanga le 2 minutes nyana ye-motivation. Osinomabunda. No, before siza ngamadoda, ke siqale ngale yakasibule. Okay. Yes, what do you have for us today? Sefayo. Yeah, ake sisefe kancane. Icela mina ungangisifi. Yeah. One thing engiyifundile ngempilo ezingiphila, I've learned this thing. Umuntu ungabe umlalela kakhulu ngamazwi, but womlalela kakhulu ngezenzo. Ngoba izenzo yizona ezikhulumayo ukudlula amazwi. Kunabantu abakwazi ukukhuluma kodwa into abayikhulumayo bangayenzi. So nasothandweni kanjalo, ungabolalela kakhulu amazwi umuntu akutshela wona, kodwa wolalela izenzo zakhe kakhulu ukuthi uthini, ngoba kunabantu abakhuluma ize abakhuluma amazwi kodwa izenzo ziphambene namazwi abakhulumayo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela, action. Okusho ukuthi, mntasekhaya, umuntu ozothi uyakuthanda, uclaim ukuthi uyakuthanda, lowo muntu kufuna kubonakale ngezenzo. Ngikutshela ukuthi, mfowethu, uma ngabe umuntu kuthi uyakuthanda noma kuthi uhlala phansi kwamanzi, oshaka akamind ukubhekana nabo ukuthi afike la ukhona khona. Izingwenya akamind ukuthi abhekane nazo aze afike la ukhona khona. But inkinga, we are a generation whereby sikholwa amazwi kakhulu than izenzo. Khona ongizwayo? Amen, amen. Kwangathi I can say this. Ebhuti, it is wisdom to prepare for the worst and hope for the best. Eish. I'll say this again. It is wisdom to prepare for the worst and hope for the best. There is no building that has been built that is without fire exit or that is without fire extinguisher. I don't know if it makes sense. Sure. Meaning to say, they are building this building, yet they are making means that in case fire comes out, we know ukuthi siyophuma kanjani. Including naseteksini, there is a door that has been prepared that this is going to be an emergency door in case ungena ku-accident. The reason that most people, they find themselves in situations and they die in those situations, it's because they never mentally prepared themselves for the situation. You might be in marriage. It's not wrong to think, what would happen if I was to lose this marriage? It's uncomfortable, I know. But if you were to confront that reality, that there is a possibility that this marriage might end, you prepare yourself for that after effect. What if you can lose your job? Those are conversations that most people, they don't think. What would happen if today I was to lose my jobs? Then that means then you are preparing for the best. You are preparing for the worst, but you hope for the best. What would happen if your mother or your partner was to die? What kind of a life would I live? Meaning to say, you live that reality in your mind. But guess what? We live by blind faith. Sinabantu abangafuni ukusiprepare for izinto if tables were to change. It's better zithi zishintshe usale sewuzipreparile. That is why kunama-life insurance nani nani. Why are they doing that thing? Abafuni ufe. But in case Should you die? should you die, Should you die? you are covered. You got some moolah. Alright, Nciko, before sivala, incwadi yakho si-order kanjani? Ah, you can pre-order the official date of release. It's gonna be the 13th of December. And the reason being the 13th of December is because of 13 December 2018 we released our very first video Zamadoda Nyakazisimuzi. And fast forward years later, 13 December, I'm releasing my first book, which is a sign of growth. So ikhona i-launch? Not yet. Asiyilontsheni bafethu. Will make me Asilontsheni incwadi, azongena ama-donation. Will make Siyilontsheni. sense. It needs money to launch. Yes, asiyilontsheni. So if you are willing to contribute, then we can launch it. The number, Na invitation bafethu. Invitation bafethu. Asifakeni imali, silontsheni incwadi kaMabunda. Udinga imali. Sure. Yes. So the number that we can use for now, if you need to buy the book or to pre-order the book, it's 064 6200 751. The current price of the book, it's 270 when you pre-order. Then after the official date of release, it's going to be 300. Yeah, bafethu, it will be a very serious error if amadoda anyakaza umuzi angaphuma la angasishanga with a young preaching. Just a young preaching, sibezwile bakhuluma nga one one, kodwa la madoda mawahlangene together. SizoMabunda lokho sibu. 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 Uyazi ukuthi kuyahanjwa ke la khona la kiwa khona. So before siya lapho bafethu, before siya lapho athi sivale ke, athi sivale mina ngivalelise, sivalelise sonke ukuthi amajita amaqala sewashayela into yabo, so vele sivale ngayo sisabuyi ke. So that's it from me, your boy Cam Snash. Namhlanje bafethu ngisenkonzweni, angibusisekile. I'm motivated, ngibusisekile, I'm blessed. Yes sir. All in one. All in one. Angishodi ngalutho. Angishodi ngalutho. Siyabonga bafethu, sibu. Ah, sibonga, Thank you for mfethu. honoring the invitation bafethu. Yeah, Thank you for siyabonga. always taking my call. You guys are brothers to me. You guys are brothers to the Quantum yonke. So and hope nizosigaya part 2. Yeah, and nenye into, it's not our first time sicala ukushutha. I remember 20 ban Somewhere It was 2020. Yeah, Shuthile 2020, sashutha 2021. Yeah. Oh, yeah. Twice. Yes. Anyway, I need to confess. Yeah, njani njani. I'm not proud of Ah, it. ngidelethile ngikhululeke. Uyidelethile. Ah, ngidelethile. Bathi wena uzokuthumela ube nayo yakho. Ayisekho, ngiyisusile. Phela manje sisiphezulu. Ngayibona ngidelethile. Yes. Ungathi ngiyakubonela ngizamuva. Yeah, but So no. you guys are going to give us a part 2, right? Yeah, but to be honest, man, we are inspired. Keep on pushing, and I can see and I can tell ukuthi there's a growth. Yabo. So, but yeah, siyabonga kakhulu nje. Keep up the good work. And we are grateful to be part of the journey. Sibonga ukuthi awusikhohlwa. Wasuka ngale, warebrand waza ngale. Sisonke. Sisonke. Abantu mabarebrand bayakhohlwa ngabantu Hey, bakudala. abantu mabakhuphuka Hey. bayakhohlwa ukuthi babuya. Sikhuphuka sonke. Quantum nje, yabona, siyashintsha, but thina Sahamba ngenyawo manje. Ah, Hamba ngequantum. Hamba ngequantum. Siyabonga bafethu, siyabonga bafethu, siyabonga bafethu. Nawo amadoda anyakazisa umuzi, awunyakaza umuzi bafethu. Mabunda mfowethu, there's one thing mfowethu engiyirealizile ngempilo. Impilo Mabunda mfowethu inezimpi zayo. And one thing I've realized ngabantu, whether uhleli umuntu uyakhuluma, whether uyahamba umuntu uyakhuluma, noma ngabe yini oyenzayo, Yes, sir. abantu bayohlezi bakhuluma. Uma ngabe Mabunda bakwazi ukukhuluma kuJesu, thina besiyini? Mabunda, kunenye into engiyifundile. Fundeni. Uyabona umuntu ofaka ama earphone akabanaka abantu abaseduzane naye. Noma ngabe kuthiwa abantu bayakhuluma benzani, but into ayenzayo ulalela umusic. Angayizwa lento abantu abayikhulumayo. In other words, Mabunda, ama-earphone noma lento ayilalelayo imenza aphile komunye umhlaba, angabezwa laba balamhlabeni. Mabunda, ngabe sikude kabi ngempilo uma ngabe safaka ama-earphone asezulwini, salalela uNkulunkulu ukuthi uthini, sangezwa abantu ukuthi bathini. Ngoba umuntu, Mabunda, ofaka ama-earphone, noma kuthiwa uyakhuluma, noma ngabe kunomuntu okhulumayo, ungaze ube offended why lo muntu angangizwa. It's because ufaka ama-earphone. Every time uma uzokusucceed empilweni, abantu ungabalaleli, bazoba offended, ngoba ukuba offended kusho ukuthi awunandaba nawo. Ngifuna ukuthi namhlanje faka ama-earphone, mntana sekhaya. Le business okose uliqale, faka ama-earphone. Le nto uJehova athi yiqale, faka ama-earphone, Mabunda. Wemvangeli, nayi into engishayayo yami. Awukhona ukumstopa umuntu uma efuna ukukhuluma next to you, kodwa uyakhona ukuyishintsha ingoma uma uyilalela. Okusho ukuthi you cannot determine what people say about you, but you can determine what you believe in and what you listen to. Iphutha leli na ukuthi sifuna ukulalela abantu, kanti abantu abanayo lento esizwa ngaphakathi. Mabunda. Inkinga nayo, kunabantu abafuna ukuconsult abantu ngama-dreams abo, kanti sinenkinga futhi nabantu abageneralize ama-failure wabo. Kunabantu abaqala izinto, bahluleka kulezo zinto, they become advocate of failures. Bahamba bathi to do this, it's impossible, kanti thina asifakeni ama-earphone and live in a world of achieving our dreams. Ngoba nali iqiniso, mfowethu Mabunda. Umuntu ofaka ama-earphone, uma ngabe kwenzeka eza umuntu, iphimbo lakhe lingaphezulu kwalento ayilalelayo, into ayenzayo naye ukhuphula ivolume. Ngithini, Mabunda? Uthini? Mntaseka, khuphula ivolume emthandazweni, khuphula ivolume ekufundeni izwi likaNkulunkulu, khuphula ivolume ukumlalela uNkulunkulu. Excela kuleyo nto, ngoba exceleni lokho kuzokwenza ukuthi whatsoever that you are doing, ufocus uyenze. Ngoba, Mabunda, ungizwe kahle mfowethu, angeke sistophe izinja ukuthi zinkonkothe, ngoba vele inja inkonkotha into ehambayo. Yemntana sekhaya, lokuthi ziyankonkotha izinja kusho ukuthi vele ziprofetha uhambo lwakho. Nginesicelo, mntaseka, khuphula ivolume, awumabunda. Wangikhumbuza indaba yakaPaul. Lithi iBhayibheli, on his way to Damascus, wake washaya lightning ngakini. Wangaboni. Kwasho ukuthi amazulu ayamforce ukuze afake light ama-earphone. Kwasho ukuthi uPaul unabantu abayizwa lento ayizwayo and abayiboni lento ayibonayo. Lithi iBhayibheli, uNkulunkulu uJesu wathi, "Paul, Paul, ungipersecutelani weSaul?" Okusho ukuthi laba bekanabo abamzwayo, Kodwa uzwile. kodwa yena umzwile uthini. Okusho ukuthi the minute ingqondo yakho engasabi emhlabeni, kunezinto amazulu azozisho abantu bangakuzwa, babaqaba ngathi uyahlanya, kanti you are hearing above the things esemhlabeni. Faka ama-earphone. Faka ama-earphone, madoda. Anyazi muzi. Faka ama-earphone, faka ama-earphone. Yabona, nami ngiyawafaka ama-earphone, amadoda enyakazisa umuzi. This is Quantum Podcast, awe. Sibonge.